Sanibonani balandeli be-National TV1 lo okhulumayo noma yona imbonayo uMakhosi uNomjoli, Makhosi uXaba owaziwa ngoMakhosi uNomjulu abade umlotshwa umdlankolo. Balandeli-ke lona u-past 3 mangabe uyaqala ubona le video ngale ngizocela ukuthi uhambe ubuka u-part 1 kukhona no-2 lo u-part 3. Ngizocela nje balandeli be-National TV1 sicela ukuthi ni-like masukuba ukuthi niya-subscribe. Kwabangazi ukuthi uMakhosi uNomjulu uhlalaphi, ngihlala endaweni yaseNtshanga. Intshanga ikuphi na? Iphakathi kweTheku neMaritzburg. Amateksi asuka eMaritzburg ezinTshanga ayatholakala, amateksi futhi asuka ePinetown ezinTshanga ayatholakala, amateksi asuka eThekwini eza eNtshanga ayatholakala. Kahle kahle intshanga iphakathi nendawo. Kwabangazi-ke le ekhaya siyakwazi ukuthi sikuposele mangabe ukude sisebenzisa i-courier yakaPep uPaxi. Siposa-ke ngoMsombuluko nangoLwesihlanu kuphela. Ekhaya sisebenza noma esigodlweni sisebenza uLwesibili, uLwesine, uLwesithathu masukuba yiSonto. Isabatha kube ukuthi uyafona ubuze ukuthi ngikhona yini na. Ku-WhatsApp mawungi-WhatsApp-a kumele kube ukuthi uya-order noma uyasho ukuthi ufuna ukuza nini, ubekise ukuthi uza nini. Ku-WhatsApp izinto ey'kanjalo engiy'lindele. Uma ukuthi kunombuzo onawo noma kukhona into ofuna sikhulume ngayo, kumele kube ukuthi uyangifonela ngoba angifuni ukube ukuthi uma ngikhuluma into kumase lokho futhi ingapheleli ingxoxo ngoba ngumuntu imvamisa ongabi seduzane nefoni. Ngcono into siyikhulume iphele ngoba manje uma uzongi-WhatsApp uzoba nokuthi ufuna ngikunake njengamanje manje kanti-ke kubuye kungenze kanjalo. Ngcono nje fona sikhuluma into iphele uma sekuba ukuthi masiya ku-WhatsApp sesiyazi ukuthi sokwenzani noma futhi kube yimina osho ukuthi ngicela ukuthi ungi-WhatsApp ngoba ngisuke vele sengikhulumile-ke nawe sesiqedile inkinga yakho, so usungangi-WhatsApp-a-ke emva kwalo. Kodwa nje mangabe unombuzo noma kukhona into ofuna siyikhulume, cha ungangifonela nje ukuze sizoyikhuluma kahle lento futhi sikwazi ukuthi siyiqede. Namhlanje-ke ngizokhuluma ngezinto ey'lokhuzana eziphathelene nomsamu nje kuphela. Ngizokhuluma nje nezinto ey'phathelene nomsamu. Okay-ke balandeli be-National TV1, namhlanje ngizokhuluma ngokubaluleka kokulungisa umsamu. Umsamu ukulungisa kwakho noma manolungisa kumele ngathi ukuthi ungabiza noma ungacela umuntu osaziyo isitori sakhe. Ungaceli noma ungakhulumi nomuntu. Khuluma nomuntu omzwayo egazini, khuluma nomuntu omfilayo ukuthi uyena ongakwazi ukuthi akwenze akulungisele umsamu. Ungakhulumi nomuntu ngoba unakhuzwa kuthiwa wasizoba. Ungakhulumi nomuntu ngoba nakho edumile. Ungakhulumi ngomuntu ngoba nakho umbona enento, ngoba into eshaya abantu la imvamisa ukuthi mangabe umlaphi abantu bakujaja ngekhaya lakho noma bakujaje ngomuzi wakini noma bakujaje ngomuzi wakho ukuthi cha la ngizoluthola usizo. Ungafika esithabathabeni States uthi uzofuna usizo ngoba nakho ubona bekukhona yonke into, kukhona into. Uthola ukuthi la uyakhona usizo alukho. La ubalekela khona endlini eyiwayo usizo lulapho. Sengisho ukuthi mawuzothinta into ezomsamu ezi-serious, umuntu umuzwe egazini ukuthi uyena uzokwazi ukulisela izinto. Ungathathi ngokuthi nakho udumile noma nakho kubo kunemoto noma nakho kubo ukuthi, ngoba imvamisa abantu manje noma belaphi imvamisa nje sekunokuthi bazenzela imali ukulapha abantu sebekuthatha ezibhizinisi. Kanti ukulapha umuntu-ke noma ukulapha abantu akulona ibhizinisi ngoba phela umuntu uma uzomlapha ngokungeqiniso
ummoshela moya izinto zakhe. Umuntu nje mutshele iqiniso, into uma ukwazi ukuyenza mtshele, futhi uma ungakwazi ukuyenza, ngoba manje vele lo muntu vele uza kubona uxakekile, wena usuyajika futhi uzomosha moya. Leyo nto nje buyisele emumva kakhulu. Kuhle ukuthi mawuye emntwini kube ukuthi uyiswa ukuthi uyabona ukuthi usizo uzoluthola lapho, ungabi ukuthi ngiya ngoba nakho kuthi ngoba usizo ave uluthola endaweni enganakekile, kuthi la indawo enakeke khona mase kube ukuthi usizo uthola ukuthi alukho. Okunalokho nje kuyakhala, kodwa manje uzosaba ukumtshela umuntu ukuthi hhayi mina lento ayingisebenzelanga. Yini? Uvele ubone engazi usiphutha likuwena, uwena mhlampe obesephutheni, kanti uthole ukuthi ithonga lakho aliyithandanga mhlampe indlela asebenza ngayo abantu. Njengoba ngisho ukuthi sonke into iqala edlozini, mhlawumbe izinto zakhe azihambisani nezakho, ubone izinto seyimoshakala-ke. Kubalulekile ukuthi uye kumuntu ngoba unokuthi uzokusiza, umuzwe igazi lungayi ngoba nakho kuthiwa unemoto nani, ngoba uzoba nenkinga. Uzombona engathi uyi-scam, kanti cha, mhlawumbe into zakhe ayizange zizwane nezakho, ayihambiselananga uma kuziwa ngasentweni zasemsamo. So ukulungisa komsamo kusizaphi na? Kwenzani na? Uma ulungisa umsamo kuyinhlambuluko kahle kahle usuke uqaqa abantu abadala abangale, laba abasuke bahamba bengangenelani, laba abasuke bahamba bengakhulumisani. Usuke ubenzela ukuthi abaxolelane manje akudlule ukuze bezokwazi ukuthi babambisane, bakwazi ukuthi ekhayeni baniphe iy'nhlanhla, bakwazi ukuthi ekhayeni banikhumbule, bakwazi ukuthi ekhayeni banivikele. Nisuke nenzela abantu abangale, abanye abahamba benukana, nisuke nenza uxolo kubantu bangale. Mase kube ukuthi-ke inhlambuluko niphinde futhi niyenze kwabantu abaphilayo, lokho kukulungisa umsamo. Nayo-ke futhi niyayenza kubantu abaphilayo, niyenza ngendlela futhi yebo, ziningi-ke iy'ndlela zokwenza inhlambuluko. Ikhona inhlambuluko ekhulumayo, ikhona futhi engakhulumi. Mina-ke ngike ngincamele inhlambuluko engakhulumi ngoba le ekhulumayo iyinkinga, ngagcina ikhipha isidumbu ngoba manje uzokhuluma dithama uhlambulukela umuntu, uvuka nezinto ey'ndala azenza, kanti vele mhlampe bezenziwe le nhlambuluko le ekumele yenziwe emsamo. Tholukuthi vele kunomsindo ekhaya nixabana kangaka, indaba ingoba kubantu abangale. Ngcono nenze engakhulumi ngoba labantu abadala abangale bayakwazi ukuthi baniqoqe niphinde nizwane, kodwa uma nizoyenza ekhulumayo izovusa iy'londa ey'nkulu ngoba vele inhlambuluko iyinto edalwa abantu abangasekho, edala ukuthi mhlawumpe ekhaya ningabambisani, edala ekhaya ukuthi kube ney'ngxabano, edala ukuthi ekhaya kube nomsindo. Isuke nje idalwa abantu abangasekho abasuke befuna ukuthi bazwane ngoba dithambe bengazwani le bamoshela nina eniphilayo. Uthole ukuthi uma uyohlola lokhu ekuhamba kuthiwa iy'nto zakho wena ayilungi ngoba nakho kumele kube ukuthi ukwenza inhlambuluko, iy'nto zakho ayilungi, kumele kube ukuthi ngilungisa umsamo. Yes, umsamo uyingqimba, kodwa-ke into ekumele uqale ngayo ngoba phela vele uma uthi ufuna ukulungisa umsamo kube nokuthi izinto sezibheda ngale ndlela, angeke kuvele ulungise umsamo kuba nokulungisa kuyabiza. Kumele kube ukuthi uqala uzilungisa wena as umuntu ukuze idlozi, njengoba ngisho ukuthi umuntu uphethwe amathonga awu-4 ngoba leli dlozi usuke olulungisa idlozi elisuke lilodwa lisuke lingahlangene nalezi bongo zakho, kodwa kube ukuthi uya-affect-eka ngoba phela ubhilonga kuleso sibongo. Kumele kube ukuthi uqala ulungisa wena izinto zakho ukuze idlozi lizokwazi ukuthi likuphe amandla wokuthi ulungise umsamo wakini noma wasekhaya noma wakwakho. Mase selikuphileka manje uzobe usulungisela-ke laba abangapha. Uma ubalungisela-ke uzobona nasekhaya kuzoba khona ukuthula, kuzoba khona okuningi ngale ndlela. Kodwa kumele uqale ulungise wena ngoba kwanawe self as umuntu kumele ulungise le ndaba le eyumbango uma ngabe ekhaya abazange bakwenzele.
ukuze uzokwazi ukuthi nawe uqaqeleke izinto mase uyakwazi ukuthi ekhaya kusize-ke uxhase noma kwakho ukwazi ukuthi kuvuleleke ukwazi ukuthi ulungise leli thongo leli elikuphethe-ke leli enisuke nilimemeza ekhaya umsamo. Umsamo ubalulekile kakhulu ukulungisa ngoba uyanenza ukuthi nigcine niy'ngane uyanenza nigcine ningasazwani, uyanenza nigcine nje ningasangenelani, uyanenza ukuthi nigcine seninukana. Uwenza nje iy'nto ey'ningi, ziningi into ozenzayo, uyadistroya nje, uyamosha. So kubalulekile-ke ukuthi-ke makuthiwa inkinga isemsamo, mangabe amasenti akhona noma amandla, ulungise ngokukhulu ukuphuthuma. Kodwa uma ubona ukuthi isimo nawe izinto zakho ayihambi kahle nomsamo kuyatengantenga, qala uyilungise wena, qala uthole inkinga yakho kuqala. Mase kuba ukuthi-ke vele mase ulungisa iy'nto zakho angeke kungakhanyi, kuzobe sekuthi usuthola amandla, mase-ke ulungisa-ke lokhu kwabantu abangasekho. Uyobona koba nokuthula ekhaya, koba nokuthula nokubambisana. Ngingayivumeli inhlambuluko yabantu abangasekho ini-affect. Ukulungisa umsamo kubaluleke kanjalo ukuthi umuzi uhlale uzwana, umuzi uhlale ubambisene, kungabi khona iy'nkulumo zokunukana, ngoba into isuka le emuva. Base ngikhuluma ngokubethela. Kubalulekile-ke nje ukuthi uma umuntu ubethele igceke noma ikanye enyakeni, kanye onyakeni noma 2 noma ubethele udlulisa unyaka ubethele. Ukubethela kusiza ngani na? Ukubethela kusiza ngokuthi kukhiphe iy'lwane ey'suke zisekhayeni, ukusiza ekuthenini nezinto ekade zafakwa zikwazi ukuthi zisuke. Mangithi mina kumele uzijwayeze ukubethela. Kunezinto othi uma ubethela kube ukuthi sezindala kade zafakwa. Uthola ukuthi zinokugoloza, zinokungafuni ukuthi ziphume. Ingakho-ke ngithi kumele uzijwayeze ukuthi ubethele noma ikanye onyakeni noma kube ukuthi udlulisa unyaka ubethele. Ngoba kusuke mhlawumpe kade igceke lasekhaya kade lagangwa. Kunezinto othola ukuthi nje zicindezelwe yikona ngoba nokungcola kwegceke kuyakwazi ukuthi kucindezele abantu abadala. Njengoba usuku ubethela kuyakwazi ukuthi kubaqaqe nalaba mangabe besuke beboshiwe, njengokuthi makuthiwa kwacushwa amanzi amnyama. Ukubethela-ke nokuqina igceke nokuqinisa igceke kuyakwazi ukuthi kuxoshe kukhiphe lawo manzi amnyama lawa asuke aphehlwa noma asuke enziwa. So kubalulekile ukuthi uma ubethela ungabi nokuthi hayi ngabethela nje 5 years ago. Nakade kwaqala ukugangwa ngegceke, akuqalanga manje ngoba phela vele sithi sisakhula kube nokuthi uzwe abazali bekhuluma ukuthi hawu yazi le ekhaya izinto ziyabheda nje khona ogangayo. Uze ube mdala mhlawumbe uyibona leyo nto kuzokuba ukuthi mhlawumbe wena ethathela iy'nyathelo. Akukwazi ukuthi into ekade yahlala mhlawumbe no 10 years 15 years mase ucathi wena izophuma nje ngokubethela kanye. Ngeke ziphume kanjalo. Kuzophuma into okuzophuma ilokho okusha, kodwa lokho okudala kusazoqale kube nokugoloza ngoba kade sazinza thina la sixoshwelani manje. Ingakho kumele kube ukuthi uma ubethela kube ukuthi udlulisa unyaka noma ukwenza unyaka nonyaka ukuze kugcine kuphuma naleza khonkwane lesiya ezafakwa mhlawumbe usazalwa. Kuyasiza ukuthi nje uyijwayeze ukuthi ubethele igceke. Uzobe ungenzeli abantu ohlala nabo, but uzobe uzenzela nawe self ngoba nokuhlala ekhaya elingcolile kuyakwenza ukuthi into zakho zibheke phezulu ngaphandle nje komsamo. But uma uhlala egcekeni elicaluza izilwane, uhlala egcekeni elicaluza omantundane, uhlala egcekeni elicaluza into elingahlelekile, liyakwazi nalo ukuthi limoshe impilo yakho. So kubalulekile ukubethela-ke, kubaluleke kanjalo. Ikuphi-ke futhi bekade ngithi ngizokhuluma ngakho? Hhayi lokho ngoba nokucupha amanzi amnyama ngikuhlanganisile. Ilokho nje engizokhuluma ngakho, bekade ngifuna ukukhuluma ngakho namhlanje ukuthi kubalulekile ukuthi into uma uyenza noma nje ezumuntu kubalulekile ukuthi uzihluphe ngezinto zesimsamo. Kubalulekile ukuthi uzihluphe ngawe, uzazi wena ukuthi ufunani empilweni. Kubalulekile ukuthi uzame ukulungisa, vele ngeke uze ukulungise konke, kodwa lungisa phela lokho okulungisekayo. Ngoba kunezinto thina abantu esike sibe nokuthi angeke ngenze nje example, mhlambe uphuphe kuthiwa kumele
mhlawumbe uthenge ikhandlela mhlawumbe uthenge ikhandlela elimhlophe neliyelo, mhlawumbe kuthiwa hamba kumele ulibeke emsamo. Wena leyo nto uvele ubona ukuthi hey ma leyo nto izongibambezela mina vele izosizaphi. Kanti yabona lezi zinto lezi esisuke sinokuyingabaza yizona impela-ke lezi ezikulethela lezi zinto wena osuke uzidinga. Engizama ukusho ukuthi umcebo awuzi ubuka, kodwa uza ngalezi zinto lezi osuke uvezele zona. So mangabe kunezinto ekuthiwa zenze oziphuphayo noma oziboniswayo noma ozithombayo, ungayithathi kancane. Wena uzoyitshela ukuthi nje hayi kumele mhlawumbe ngenze nje umezulu yethu ukuze idlozi lizongizwa. Hayi njengokuthi nje mhlawumbe uphuphe nje amakhehle ebhema, phupha amakhehle asekuphuphe nje uphuphe njengokuthi uzophupha ubhema ebekumele ungabhemi, mhlawumbe ubhema ugwayi okuhlaza. Lokho sekuyaveza ukuthi kunamakhehle ashuthi le ekhaya adinga ukuthi abhemiswe. Lokho kubhema kwawo awagcini ngokubhema kuphela. Once wabhemisa lawo makhehle azobuya nento enhle azoyiveza nje, azobuya nokukhulu lokho wena ubutshela ukuthi ngeke uzokubuya. So kunamaphupho esike siwaphuphe mase siba nokwathatha kancane sithi hayibo lento izongisizaphi ebekubeni ngineyinkinga kanjalo ezinkulu kangaka. Nongababalekile lawo maphupho, ukwenze khona la okovula khona umceba uzu ngento osuke wazi ukuthi hayi lezo izongilethela umcebe. Uza ngalezi zinto ezincane ezisuke zisinganakekile. Izinto ezincane ungayeki ukubiyeka ukuzenza, zenze izinto ezincane. Nokuthi makugaywe ekhaya kugaywa ngoba kunomsebenzi nakho lokho kuyaba nomthelela. Akugaywe nje ekhaya, akugaywe kucace nje ukuthi kuyanuka egcekeni. Nakho lokho kugaya kwakho uzobe uyisiza wena ukuthi cha uzokwazi ukuthola lento zakhe ezabantu. So kunezinto nje emasabantu ekumele mazizenza sizenze masivezela zona. Nokuthi ke futhi mangabe umuntu okholelwa kwisintu noma into engathi uyincane kangakanani ephuphile ungayiqwali, yenze. Isuke yazi yona ukuthi izovezana, isuke yazi ukuthi yona iyaphi. Ungathathi ngokuthi nje yiphupho. Engingakusho ukuthi abantu abanaka amaphupho abawaphuphayo, abanake nje amaphupho abawaphuphayo. Makuthiwa enza ukuthi kwenze, kukhona la kusuke kuzoqaqa khona. Okunye ke futhi engisakusho namanje ngisakugcizelela, umuntu zihluphe ngawe, zifune, lungisa into zakho umuntu, isikhathi sisakhona. Awungaphaphami usuku i-age ya 40 uthi kodwa nkosi yami uqala ufukuze nge-age ya 40 ngoba usubona ngempela kuhlangana. Uqala uyibuza ukuthi hayibo kodwa bengihlaleleni. Uqala usubuza abantu abaseceleni kwakho ukuthi kodwa beningangikhuza ingane. Umuntu ingqondo nje ayisebenze. Umuntu nje yenza into yakho. Umuntu ungayifanisi nomuntu. Zwana nomuntu kube ukuthi ngiphila impilo engafani ngoba ngahamba nonke. Kodwa nje ngeke nize niphiwe into ezifanayo. Ingqondo umuntu ayisebenze. Lungisa okulungisekayo, okunye usuke olunga ngendlela. Ngeke uzuqede konke kuningi kodwa lungisa okulungisayo, okulungisekayo. Esengisho ukuthi awukazi ukuthi ungafuna ukuthanda umuntu wangaphandle bekubeni kwa wena ungayithandi. Siqala uyinike wena uthando ezumuntu. Uzitshela ukuthi wena uzazi ube nepride noma ngathiwa unalutho kodwa zazi umuntu. Zihluphe ngawe, fukuza ngawe. Lokho kufukuza kwakho kuzokuphelela emoyeni. Kokubuyisela okuhle yobe usuhleka ukuthi ke abantu musaxakile abakunaka abakuthatha notice. Ngisho noma ufukuza vele abanginaki ngoba basuke bengenandaba nawe. Kodwa once izinto zalunga bayaqaba kuze sibanibani wenza ngani. Ngoba phela ubuhlala nawe. Yini lo wenza ngayo? Kube ngazi ukuthi manje senginezinto owenza ngazo. Kanti lutho ukuthi nje uyihluphile ngento zakini, wayihlupha nje ngamasiko akho, wayihlupha nje ngomlando wakho, wayihlupha nje ngento eziningi. Mase kube ngathi uthi hayi thu sibanibani usathwala. Kodwa kade usaxakekile bekubuka uhamba uzama bebekubuke ngathi uthi uyahlanya ekhanda. Kodwa kobe sekuthiwani hawu usayithwele ngoba phela abantu abamnyama banalento ukuthi nje mawulokhuzana mawuzama noma waba nento baba nokuthi nje obvious uthathe lento. Kanti akubona bonke abantu abathatha izinto ukuthi nje bayinaka into zabo ekumele bayinake, bayagcina amasiko kumele bawagcine.
Abantu abamnyama bawalahle kakhulu amasiko abo, bawalahle kakhulu. Awuthi umuntu izinto ziyambhedela kanti uyena ongayinakile. Ngakho-ke uma umuntu okumele uyisebenzise ingqondo, kumele uyinake, kumele uzazi futhi ukuthi ufunani empilweni. Ngiyabonga-ke lo part 3 kwabangazi, ukhona part 1 no-part 2, lo u-3. Ngiyabonga kakhulu balandeli be-National TV1. Bacela ukuthi niqhubeke ni-like, ni-subscribe okhulumayo uMakhosi uXaba, owaziwa ngelami Mjoli, uShabato Mnuntshu Mdlankomo. Ngiyabonga.